Anosikiphethini kwimpumalanga. Anothi senwakhile amapulpiti nakwenza konke kodwa ningalikhohlwa leli khishi. Hayi leli khishi lela hayi. Akumhlangano lingekho ikhishi, liphi ikhishi wemadoda? Ngabona abafana bekhishi kodwa lona ikhishi dolo lo. Phela kunale bhaki lemaye emakanje iphi ke yona? Ingaphakathi. Kalekhishe labale likhishi leli. Leli khishi. Nihlalele la. Ishembe sekunjalo emagqumeni asempumalanga. Sahamba ngala. Nekhona ikephi indawo yokuhlala la? Ngena khona la? Ngena ngala? Qhoma ngala. Ishembe. Sengqondo ukushutha obaba belo. Ayihleleke kakhulu ke la. Bangilinge bangiqeda manje empumalanga. Njengoba umuntu ebuye ezikhonzela ama-date nje nkosi yami. Ngithini manje? Kunale ndawo yokuhlala kuyose. No, but imagine bro, usubuya kolokho njani yabo mhlambe eParadise usuyaphuma neyovacation la. So nice. Yes. No, think about it. Hayi ukuthi into ezowenzeka kodwa uthi mhlambe usubuya eParadise yabo. Ngoba ngifuna ukuthi ubuye emgidini. Cha, ubuye eParadise. Sorry, someone is calling me. Ngiyeke le